kumaHebheru isahluko sesibili siqala ukufunda evesini lokuqala. Ngalokho kakhulu ngasiqaphelisisa esikuzwileyo, funa mhlawumbe sikhukhulwe, ngokuba uma izwi elakhulunywa ngezingelosi laqiniseka, nakho konke ukuphambuka nokungalaleli kwaphindiselwa ngokufaneleyo, thina siyakuphunyuka kanjani uma sidembeyisela ukusindiswa okungakana? Okwakhulunywa kuqala ngezingelosi kwaqiniswa kithina yilabo abamuzwayo, uNkulunkulu futhi efakaza kanye nabo ngezibonakaliso nangezimangaliso nangemisebenzi yamandla yezinhlobonhlobo nangokwabelwa kukaMoya oNgcwele ngokwentando yakhe, ngokuba kwakungesizo izingelesi athobisela phansi kwazo izwi elizayo esikhuluma ngalo, kepha omunye ufakazile endaweni ethile ngokuthi umuntu uyini ukuba amkhumbule, noma indodana yomuntu ukuba uyinake na. Isikhashana wamenza waba mncinyana kunezingelosi, wambeka umqhele wenkazimulo nodumo, wammisa phezu kwemisebenzi yezandla zakho. Izinto zonke wazibeka phansi kwezinyawo zakhe, ngokuba ekubekweni izinto zonke phansi kwakhe kashiyanga lutho olungabekwanga phansi kwakhe. Kepha kaloku kaziboni izinto zonke zibekiwe phansi kwakhe, kodwa siyambona owenziwe wabamncinyana isikhashana kunezingelosi, uJesu, ubekiwe umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuhlupheka kokufa, ukuze ngomusa kaNkulunkulu ezweni ukufa ngenxa yabo bonke, ngokuba kwakumfanele yena, okukhona konke ngenxa yakhe nokukhona konke ngaye, ukuba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni, amphelelise ngezinhlupheko yena oyinkosi yokusindiswa kwabo, ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke baphuma kumunye. Ngakho-ke akananhloni ukubabiza ngokuthi ngabafowethu, ethi, "Ngizakushumayeza abafowethu igama lakho, ngihlabelele ngawe phakathi kwebandla. Futhi ngiyakubeka ithemba lami kuwe, futhi bheka mina nabantwana uNkulunkulu anginike bona." Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho, ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa onguSathane, abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshelwe ebugqilini, ngokuba akahlangulisi izingelosi kodwa uhlangulisa inzalo ka-Abrahama. Ngakho-ke kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kukho konke, ukuze abe ngumphristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo kokukaNkulunkulu, kube yinhlawulo yezono zabantu, ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa, unamandla okusiza abalingwayo.